son kwenzekeni izolo ma-Jags? Ushaya ivesi la izolo wena mfana. Ya ngilishayile vario. Awulishayile boy. Jazi-labantwana on the spot. Inja lena engathinteki. Dem-layi solo bengishaya ivesi lakhona wemadod kade ngihlanyisa amasosha sho bekumnandi phansi lapho ngeke ngiqambe amanga bekumnandi phansi futhi nestress besingekho jo Dem-layi ngilishayile ivesi lakhona ayisani nama-rhymes abeshisa strong namanje kade ngitshela ukuthi endaweni yabo besikhipha ngoba bedwadle vele inkosi enkulu bekumnandi izolo amatshele ngibuka njengesikhokho bengibaprovisa bengahlali ngesikhathi lolu suku ma-Jags belumnandi kakhulu lolu suku ma-Jags belumnandi kakhulu man. Dem-layi solo bengishaya ivesi lakhona wemadod kade ngihlanyisa amasosha bekumnandi phansi lapho ngeke ngiqambe amanga bekumnandi phansi futhi nestress besingekho Dem-layi solo bengishaya ivesi lakhona wemadod kade ngihlanyisa amasosha bekumnandi phansi lapho ngeke ngiqambe amanga bekumnandi phansi futhi nestress besingekho Dem-layi solo bengishaya ivesi lakhona wemadod kade ngihlanyisa amasosha bekumnandi phansi lapho ngeke ngiqambe amanga bekumnandi phansi futhi nestress besingekho Jazi amasosha kade funa ukubamuzana wodwa ngafika nengoma bavele babeka phansi indoja ngibakhuluvisile ngale ngoma ngibahlanyisile nabantu kade beneyinkinga bavele basikhohlwa ama-rhymes vari bengiwadedela nama-Jags vele abuhlanya ngawo phela mina bengibusa njengo-rapper so kade bengibusa ngeyikhokho ngoba bawasandile ama-rhymes sho Dem-layi solo bengishaya ivesi lakhona wemadod kade ngihlanyisa amasosha bekumnandi phansi lapho ngeke ngiqambe amanga bekumnandi phansi futhi nestress besingekho Dem-layi solo bengishaya ivesi lakhona wemadod kade ngihlanyisa amasosha bekumnandi phansi lapho ngeke ngiqambe amanga bekumnandi phansi futhi nestress besingekho Dem-layi vesi lakhona nama-Jags KMJ's production man.